Oh, sorry mfethu. Ngisacela udlule ngala kancane. Sawubona mfethu. Oh yebo. Hey mfethu, sorry ukuphazamisa ukuthi usayihambela indlela yakho lapha. Mfethu yazi ukuthi ngidayisa umuzi kanje ngidinga mfethu umuntu engawuthenga. Yazi ngidinga imali fast kanjani. Uthi udayisa umuzi? Yeah mfethu, ngidayisa ngemali encane kanjani. 300k nje kuphela. 300k. Yeah. Hayi mfethu, imi umuntu ofuna umuzi, ungangidayisela mfethu. Wena ngoba ngithi umfundi nje awusebenzi. Hayi ngiyasebenza, ungangidayisela singakhuluma bhola. Kodwa nje nakho ne-uniform ngiyayibona ngigqokile kusho ukuthi umfundi, kusho ukuthi awusebenzi. Hayi mfethu, wayinaki indaba yoniform. Uyabona namhlanje 16 June, public holiday. So abantu abasebenza abaningi bagqoka i-uniform ukukhumbula abantu abashona ngesikhathi ye-apartheid 16 June ngo-youth day yabo. So indaba yoniform wayinaki nje, mina ngiyasebenza mfethu, singakhulumisana. Ngiyawufuna umuzi. Oh. Okay. So ungabe ungikhombisa ukuthi indawo ubone qala. Angifundi umuntu ozoyenza isilima la, umuntu ozongimosha isikhathi sami yazi. So futhi into engizoyicela kuwena ngicela uqale ungitshengise proof first ukuthi uyasebenza. Ukuze sizozwana mina nawe. Proof? Yeah. Imali ngizobuya nayo proof. Ungahambi. Buka la. Yini le? I-uniform. Yani yonesi okuchaza ukuthi yasebenza kephi ka-government. Yes. Asami siyobona umuzi ngidayisele. Imalokho. Uyakhuluma ke manje. Sabi. Angingayisebenzi. So uma ufuna ukuvula nje igate nale button lokuvula nayi futhi kalula nje kanjalo. Oyimali ngivula. Manje lokho nalokho. Ayisima phethu besibuyisa phethu. Angibuyiseni manje. Informe oledi besibonile ithula phethu iyazi oledi yangena ntambama phethu. Uniform yami futhi manje. Awethu uyazi ukuthi oledi lunesi phethu manje yangena ntambama. Buyisa uniform phethu sibonile ithula lapha. Imani kanti i-uniform futhi oledi akusiyona yakho. Okay, it's fine. I-uniform le akuyona eyami yezo.
eyami ingcolile so ngithathe i-OLED ngoba wena kade i-clean bengingafuni uku-impressa ngezinto ezingcolile. Ngawunamanga lo umfundi njawubona manje uye esikoleni. Umfundi ndoda usekhopha kanjani imali umfundi? Hey Afethu Buyisa mfethu. uyise okay mfethu hayi ngoba manje ngibona ukuthi indaba zabafundi mfethu hayi ukuthi ngumfundi achaze ukuthi umuzi ngeke ngikhona uku-afforda mina. uzokhokha kanjani imali umfundi? Hawufethu nawe uyasho uyezwa mfundi futhi ngishaya grade 11 so njalo uma ngiyesikoleni ekuseni banginikeza u-20 rand yezwa so 20 times 5 100 rand 100 rand times 4 ngenyanga 400 rand lo mina ngakwazi ukuthi imali yakho ngiyikhokhele ngu-afford futhi lo muzi lo noma ufuna grade 11 uyimanje unyaka vele usuphesha futhi usuheyo grade 12 kuphela manje mfethu lo mnyaka lo grade 12 nalonyaka lo ngoba usuphelile vele ngeke ngihlalise futhi ngishona ngo5k hayi kodwa nawe futhi unekhandi likhonile nawe phela manje asekho ukuthi mina ngize ngiphase ngiqede la khona mina ngafila mina afford ngize ngukhokhe wonke lethu sikhiya baba yini inkinga mfethu ngimoshela isikhathi la yazini ngihambela mfethu unabhathi nawukhanya futhi umshwebisa ugali wena hayi khona lenza umshwebisa ugali umhlaba philo ngiphila ngongabi nandaba ngilo mhlaba ofuya amaxoki nabathathi bendaba imina umhlaba ngishintsha isilenda sijike sibe nomkhaba ngiphethe impilo zabantu ingakho bethu umhlaba uyahlaba vele nginezono ngoba ngiqukethe amagqubu nenzondo futhi seziningi nembongi ngiyekisa umbhobho ngiyaxolisa kulaba